udluleke kuManyawuza noThomuza bakhe. Sibona abanye omama nje abawu-2 abahleli namabhakede bakhuluma ngendaba yakhe uManyawuza noBra Kopa. Mfethu, kanti i-public knowledge nje ukuthi le ngane le akusiye yaBra Kopa, bambambisa ijazi, wonke umuntu emphakathini uyazi. Hawu, hhayi, kanti-ke naye uManyawuza-ke hhayi. Uyangixaka kuManyawuza ukuthi indaba elokhane ephika loya baba bembuza, ngoba phela futhi usuke engambuzi, usuke emtshela ukuthi le ngane le akusiye yakhe. Kusho ukuthi naye ngoba uyazi ukuthi nje uManyawuza afuna ukuvuma kumkhonyana wakhe, kodwa wonke umuntu emphakathini uyazi. Hawu, hhayi bandla. uManyawuza simbone esemduletha uBra Kopa, amfakela ikhemi laphaya kwiparish lakhe, bese etshela ingane yakhe endala yentombazane ukuthi ayihambe iyomnikeza ubaba wayo ukudla, ngoba mengabe emnikeza yena uManyawuza uBra Kopa ngeke akudle loko kudla. Ingane mfethu phela naye ayazi, ithatha ukudla iparish